ongena kuzo ngalamathikithi. Yeah. Sunday nje sine game esobe sinayo uzongena ngalo futhi le ticket. Sinomzukulu futhi nayo khona on the line. Mzukulu sibingelela sikwamukele uKhozi FM. Phila mina unjani wena? Hawu lento yakhe ukuthi usibalekele ukuthi ungabi khona e-studio. Thandwa yithini? Lalela bafethu ngifuna ukunibuza ukuthi kahle kahle nizizwa kanjani mangabe abantu becula kanye nani mangabe nisuke niyonandisa ey'teji ehlukahlukene eNingizimu Afrika yonke nje njengoba isuke ingaka. Manithi nithi niyacula nje abantu befisane beyiqedele nini ingoma yenu. Nizizwa kanjani? Asiqale ngawe Mzukulu. Ngicela ngokubingelela nje ngibingelela sonke isizwe esilalele njengamanje nesizwe sonkana sakwaZulu nomalaleli bokhona FM lobingelela uMzukulu ngqhamuka phansi obuzwakhe. Ngifike nje embuzweni wakho sithi ngempela kuyintokozo enkulu ngifuna ukuqamba amanga ngisithe ukuthi kuyasithokozisa ngaleyo ndlela ekangayo ukuba asazi ukuthi singaqhaza sithini uma ngabe abantu bewunamela ngale ndlela umsebenzi wethu. Sikhona nje la namhlanje sokuyi-activation la namhlanje ngoba ecaza into encane abantu bajabulile banathi sibawinisa amathikithi. Asazi ukuthi ngosuku lomcimbi ngeyi-5 ngempela lobe kunjani ngoba lokhu kumnandi kangaka nje kubona ama-activation la lokhu siwenza. La kwaze kwamnandi. Ezinye zey'nselelo anti encane nihlangabezana nazo mangabe nihlangana nabalandeli benu nama-fans enu yiziphi zona? Ikakhulukazi nje yilezi masikhuluma mhlawumbe nge-event lezi ukuthi umuntu ohlangana nathi umuntu ngiyafisa ukuya kwi-event ngicela ngikuthini into esifisa ukuyicela mhlawumbe njengoba nami bengiqashile basuke bangikhokhelile so if nami futhi sengizocekela phansi i-event sengifika nabantu abaningi engibanikele amathikithi mahhala kusho ukuthi angifisi leyo event iqhubeke kusho ukuthi kwamina ngizibulalela umsebenzi ngoba ngisho ukuthi next year abangabe sabuya because ngithatha abantu ngabayisa lapha mahhala so siyacela nje ukuthi abantu bengasicela amathikithi abantu sicela bathenga amathikithi baye. Yes, abantu bangathola amathikithi noma kanjani lapha ne-computer ticket shop right checkers nase ticket pro uzwile ngawacela amathikithi ake sisho-ke mhlambe iyona le event siyibona kuzoba yinto yamnyaka wonke amina sikhuluma nina nawe off air ngendaba yokuthi isho kumnandi ukuthi kuhlangene lama-genres ahlukahlukene andiy'ngungulu zodwa you understand so ibone iqhubeka iba khona futhi ngonyaka ozayo omane menenza nje kulo nyaka next year lutho dololo. Siyafisa ukuthi i-event iqhubeke ibe khona sithembe futhi ukuthi nakubahleli bazoqhubeka nabo i-event khona ngoba i-event kanje ayijwayelekile uthola ukuthi mhlawumbe kuthiwa uMaskandi festival bese mhlawumbe ku-add i-artist elilodwa but kulena imixile yafaka wonke amajandra even ngo-MC abantu abehlukahlukene so siyafisa ukuthi lelo siyibone iqhubeka njalo ibe khona minyaka wonke ingagcini kulo nyaka. Oh nice one. And futhi mhlawumbe ihambe iye kwenye indawo futhi mhlawumbe ingabi nje ngolokhuzana ngoNovember kuphela mhlawumbe kube khona enye nje phakathi nonyaka Gcwalisa well ngasathi winter picnic angazi kodwa khona into kanjalo. Zithini inhlelo zenza ngoDecember boys? Mzukulu ngoba sisilana nje sishiya umsebenzi ebholi kubhizi kumaqhapheshe ngempela jakuphila ngempela kuhle abantu abawulindele umsebenzi besupportele bayithi bangakhohlwa siyazi sihlale besupporte ngaso sonke isikhathi umsebenzi wabo umsebenzi wethu masuletha khona ngizomukela ngendlela sikhuthaza futhi ukuthi abantu mangabe bethenga umsebenzi bewuthenge ngendlela okuyiyona yona bangadingi mhlawumbe bengisenze ukwenza beculela umsebenzi wethu phansi siyakhuthaza lokho kodwa nje ngikusho ngempela wonke umuntu owaziyo noma mhlawumbe owumlandeli womculo wamaskandi noma kanjani kulo nyaka uzophela ejabulile kakhulu. Oh nice one. Sikuthola kanjani ey'nkundleni zokuxhumana noMzukulu? Ngikhona ku-Instagram ufanele Mzukulu ukuthi ku-Facebook ukhona Mzukulu nepage uMzukulu noma ngabe uyangifuna futhi nakho ngiyangifuna ngiyatholakala ku-TikTok wafuthi ukhona uMzukulu 58. Nice one. And wena inhlelo zakho zangele kubaba weMzukulu singihleli nobaba ekhaya manje siphazamisa wena zikuthola kanjani no inhlelo zakho za December nama-social media pages? Okay, mina inhlelo zami za-December ngizothi bengibona ngcono ngale le ndaba yomaqondana umuntu nomuntu avela bambabambe lapha ebizwe khona. Okay, angazi usenzisani ke manje yabona ke manje ke okay qhubeka ngoDecember khona abantu engizobapha bengakazi ngibatshele kodwa ngoba esengithola ithuba yebo ngoba kube ngcono ukuthi ngi-announce khona la ekhaya kukhona abantu engizobenzela khona ngoDecember ey'nkundleni zokuxhumana ku-Instagram ngithela Ntencane Magitara Music ku-Facebook Ntencane Music bese ku-TikTok ngujwayele nami we-Osiyafani I think nakhona Ntencane something ngazi ukuthi ngabhala ukuthi Siyabonga kakhulu Ntencane ngesikhathi akayo nawo uMzukulu sikhuluma la ngeGcwalisa Spring Picnic ukhumbule njalo ukuthi amathikithi atholakala kwi-Computer Ticket Shop right checkers nase Ticket Pro lo mcimbi uxhaswa yi-Trip isoleze ne-Pro Vantage kanye noKhozi FM.